Hello? Sawubona malume. Ya ya mshana unjani? Ngiyaphila malume. Unjani wena? Ngiyaphila. Uthena umama uzongiletha ngizokuvakashela namhlanje ntambama. Yabona uzofika kahle ngoba uzofika ngikubekela inyama yezwa ngithenge inyama yenhloko sodla inyama yenhloko namhlanje yezwa. Inyama yani inyama yempongo. Hayi impongo inyama yenhloko. Uma kuhlatshwa imbuzi kuba khona inyama yembuzi. Pho inyama yenhloko iphumaphi? Ngoba angisikho isilwane engisaziyo ekuthiwa inhloko malume. Yini inhloko? No, inhloko akusona isilwane. Inyama yani kanti inhloko? Ngisho ukuthi inyama yenkomo but inyama yekhanda lenkomo. Ayikho nje inyama ekhandeni lenkomo. Ekhandeni lenkomo kukhona iy'mpondo. Sizodla iy'mpondo malume. No, asidli impondo. Ayidliwe iy'mpondo zenkomo. Iy'mpondo zenkomo y'bekwa phezu kwendlu. Ibeke phezu kwendlu njengendlu yalapha kama-A lena ey'mpondo phezulu. Zibekelani impondo phezu kwendlu? Suke wenzela ukuthi abantu babone ukuthi wake wadla inkomo. Okay. Asidli impondo mshana wami, sidla le nyama ethambile like sidla boyihlathi, inkotha. Ah, nidla nenkwethu yenkomo futhi. Niyidla phi inkwethu yenkomo? Hayi inkwethu, inkomo ayinayo inkwethu. Inkotha, inkotha ngisho ulimi, ulimi lwenkomo. Malume udla nolimi lwenkomo. Ayidliwe into ephuma emlomeni. Ayidliwe into ephuma emlonyeni. Ngobani? Ngoba isuke inamathe malume. Into ephuma emlonyeni isuke namathe. Phela isuke engasekho amathe, isuke isigeziwe yaba clean, yaphekwa, yavuthwa. Inkotha uzoyizwa ngizokuzwisa mshanami. Hayi ungangidlisi nje mina malume ulimi lwenkomo. Ngeke uyidle uzohlani pho. Ngcono nje ningenzele amaqanda, ngizodla amaqanda mina ngoba ngidli into ephuma emlomeni. Uzodla amaqanda ngoba uyidla into ephuma emlonyeni. Uyawazi amaqanda aphumaphi? Amaqanda aphuma enkukhwini. Aphuma kuyiphi iphathi yenkukhu? Iphathi kanjani manje malume? Aphuma angithi yabona inkukhu le eyintombazane kuthiwa yini konje le nkukhu eyintombazane? Isikhukhukazi. Amaqanda aqhamuka la ekusuke kuhlezi khona isikhukhukazi. Amaqanda ayakheka la ekuhlala khona isikhukhukazi. Ngesikhathi sihlezi isikhukhukazi sisukuma sekukhona amaqanda ngaphansi kwaso. Aliphumi kuyona inkukhu ngaphakathi? E-e, la aliphumi enkukhwini iqanda liphuma la esuke ilele khona. We, eyi kumnyama la. Kodwa-ke fika mshanami sizobona-ke okay mina ngizodla inhloko-ke mina ngikwenzela amaqanda. Fika-ke ngizobona ngawe uma senifikile-ke right? Okay, sofika-ke malume. Bye bye mshanami. Okay, bye bye malume.